Ngizothanda ukuthi ngubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. Namuhla ngizokhuluma ngendaba ethinta uZikhona Sodlaka okade ke dlala indawo kaBullet lapha kuyiGqeberha The Empire. Sayibona indlela uBullet ahamba ngayo kuyiGqeberha The Empire and iningi labantu babeyitshela ukuthi ke uzosheshe ebuye kodwa ke kuze kube manje akaze abuya. So igcina ivelile ke indaba yakhe uBullet enye ama journalist lapha edila ngeentertainment lapha ku Twitter ibisiveza ukuthi uZikhona Sodlaka has official left iGqeberha. Naye kuZikhona Sodlaka ubesenze enye ipost lapha ku Instagram wakhe. Le post ke usuke mixe nje izithombe zakhe ekuyiGqeberha The Empire and kule post ngezansi kwayo ubeke sebhala imibhalo la ade bonga khona. Bakhalileke abantu kuma comment becela khona ukuthi ke buye lapha kuyiGqeberha The Empire. Izindaba ezibhlungu ke lezimbukeli ifu umthando wayo iGqeberha The Empire kodwa ke siyathemba ukuthi ke makhamba isikhathi maybe uyobuya kuyona iGqeberha cause indlela ahamba ngayo ikhombisa khona ukuthi ke usakhona. And ke futhi ke into edidayo usenesikhathi ke ihambile lapha kuyiGqeberha The Empire kodwa ke khane kuvela manje ukuthi ke useshiyile. Asazi ukuthi kahle kahle kwenzakaleni ikhipheni cause nayo ke journalist ayivezanga into eningi iveze nje ukuthi ke uZikhona Sodlaka has official left iGqeberha The Empire. Yizo ke indaba ade ngikuphathele zona lezi noma kade kuyindaba engekho mnandi kodwa ke ngiyobuya ngizokupdate makukhona ukuvelayo ngaye ke uBullet. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayamthanda and abantu abaningi ade bekhala impela ukuthi ke akabuye. Uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena ngiyobuya ke namanye ama updates. Cela ukuthi ungakhohlwa ke nje ukuthi ke ulike and ke usubscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.